Wahamba engasavalelisanga. Mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda. Mina naye sasifungile ukube uyoba ngowami ingunaphakade kepha Mvelinqangi usengowakho ingunaphakade. Wena wangidlisa ngobheka mina ngedwa maqede wahamba phuthume emazulwini wangishiya ngedwa kamhlaba. Sengalila zaphela kepha inkumbulo yakho soze yaphela. Lobuhlungu bamanxeba ngasoze aphole uthe upholiswa ngubani. Kungani ungenzanga isu lokuba ngikulandele okungcono? Igodi langehlukumisa nawe kepha ngokomoya ngikubona mihla namalanga. Wena wahamba ungasavelelisanga sengifise ngabe ngathola ithuba nje lokuvalelisa. Izingilosi emazulwini zizohuba ihubo lenjabulo mhla ufika emzini omkhulu. Mina kwamhlaba ngosale ngilila isililo esingezophela. Sengisho isililo sothando engasoze ngalilibala. Yebo, sekwaphela izinyanga kepha mntawethu vuka phela kanti uvuka kanjani kwabafileyo. Kohlezi ngikucabanga mihla namalanga uyohlezi ungaphakathi kimi.